imthatha khona. Amen. Mawufunda ngenhla iBhayibheli lithi inceku yami uMoses ufile. Khuluma ke noJoshua ukuba enze njengalokhu uMoses enzile. Uyamtshela ukuthi zonke indawo amathonya olakho ayogxoba khona, lezo zindawo nginikile zona. Praise the Lord. Njengalokhu ngakhuluma kuMose, Joshua thatha laba bantu hamba nabo, ngoba kusho ukuthi uMoses usefile sekuphelile. Ora thatha ke manje these people wahambe nabo lapho amathonya olwene uxoba khona, lezo zindawo nginikezile zona. Thus says the Lord. Hallelujah. Number 2, akubakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuphila kwakho. uNkulunkulu lokhuluma la eqinisekisa uJoshua ukuthi ayikho into eyakuma phambi kwakhe. Ngoba njengoba nihamba eGibhithe anikhishwanga umuntu kodwa nikhishwe yini. Mose ebengimbizile njengamanje ufile, but you Joshua thatha laba bantu. Vele uJoshua ade seva, hayi ngoba bekhonza ubefuna isikhundla sikaMoses, kodwa beseva ezinkonzo. Ngoba sithi siseva sikhonza uNkulunkulu ebebuka ngale. uNkulunkulu uyabaza abantu ebandleni khonzwa benhliziyo yakhe. All these years uMoses ubelida, uJoshua bebekhona, kodwa yonke instruction, the anointing ibifakwe phezu koMoses. Hallelujah. Uthi ke uNkulunkulu Joshua lapho eniyogcoba khona, leyo ndawo iyobidliwe. Bangafiki eKhanani, batshaliwe kodwa bangafiki. Engathi angiyazi into eku-2026 kodwa uNkulunkulu uyayazi into akubekele yona ku-2026. Cela ungesabi, ungaphela amandla. Noma ngabe sewubonani phambi kwakho kodwa ungaphela amandla.
eqeda amandla ezenza ukuthi umuntu akhathale. Omunye abambe amazwi abantu akhohlwe ukubamba into esho uNkulunkulu. Ethuswe isitha akhohlwe ukuthi ukhishwe kuphi. Kodwa uthi uNkulunkulu kuJoshua, qina umisibindi. Ngamanye amazwi lapho oyakhona kunezizwe ofana uzinqobe. Njengoba siwela siya ku-2026 meaning sinqobile ku-2025. Ikhona into engaba khona ku-2026 kodwa inamandla. Ungesabi. Hallelujah. Qina isibindi ungesabi. Noma ubonani ku-2026 ngizothi ngeke ibe namandla loyo. Anikhona abanywele. Hallelujah. Ngithi mina 2025 vele sewunqotshiwe. Sewuwelile. Uyatshelwa-ke namhlanje ukuthi usawonyathela ku-2026. Lapho ozonyathela khona indawo izobe idliwe inqotshiwe. Hallelujah. Hamba ngesibindi. Uyafa manje 2025. Hayi ukuthi 2025 ube mubi yonke into ngiyangasho bazalwane. Ukuthi uyaphila uhambo luyaqhubeka. Hallelujah. There is more uNkulunkulu akubekele yona ku-2026. Hallelujah. Ngiyavuma khona izinto engenzekanga kulo nyaka kodwa kuye 2026 kunezinto ezizokwenzeka. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Lapha zonyathela khona yohlawula amadimoni. Lapha zofika khona iminyaka izoyivulelela. Awuhambi wedwa kodwa hamba nalo wayekhona. Uhamba noMoses ozohamba nawe. Hallelujah. Babhale assurance namhlanje ayangaki noMoses ngiyahamba nawe. Hallelujah. Wamanema ngelakhala nana kuleli bandla uzomanalo futhi inkazimulo yalendlu yabankulu nenkazimulo yendlu. Oh, hallelujah. Yendlu yaqala yalendlu izobankulu. Nawe namhlanje akukho nazonyathela khona ngezeke lutho. Ibambe lento by faith. Hallelujah. Ithi mina u-2026 iminyaka izovuleka unyathela. Abakade benenkinga yemisebenzi kule nyaka unyaka uzovuleka. Hallelujah. Laba kufanele khona watheso lesibona uphumelele. Iyapho uzophumelela khona. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Ngideclare igama likaJesu phezu kwempilo yakho. Iminyaka izovuleka. Egama linamandla. Moses, my servant, let me tell you, khona izinto eyifile kulo nyaka. Unezinto uNkulunkulu azozivusa for you next year. Hallelujah. Number 2, iBhayibheli lithi Joshua, this book, hallelujah,
of the law ayingasuki emlonyeni wakho. Zindla ngayo imini nani bazalwane nobusuku. Uverse number 8 icela ufundele kwesilungu lithi